Ezihamba phambili indaba namuhla kukhunjulwe amaphoyisa abulawa Emtubatuba. Umzi wabantu uzimisele ukusiza ekudaleni awomsebenzi kanti ziyanda ezokuhlukunyezwa kwabakhubazekile. Nazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka nina besilo sanibonana. Ungqongqoshe omnyango wezokuthutha ukuphepha nokuxhumanisa umphakathi KwaZulu-Natal uPhegi Inkonyeni unxusa amaphoyisa ukuba egadi uma ngabe semsebenzini waphinda waveza ukuthi igebengu kumele zithole isigwebo esifanele uma ngabe ke ihlasela amaphoyisa. Unkonyeni ekhuluma ke enkonzweni yesikhumbuzo samaphoyisa amabili adutshulwa abulawe Emtubatuba eNyatha esifundazwe uveza ukuthi kumele kwenze kubulungiswa kubasola ababulala amaphoyisa ngoba lokhu kufana nse nokuvukela umbuso. Bekuwumunyu nosizi kwinkonzo yesikhumbuzo yamaphoyisa omgwaqo amabili adutshulwe emavikini amabili edlule esemsebenzini Emtubatuba. Lamaphoyisa ngosizwe sithole kanye nomxolisi Lamula adutshulwa aphucwa nesibhamu kuyo le ndawo. Amalungu omndeni azwakalisa usizi lwawo ngokushiwa abathandiwe babo. Ungqongqoshe wezokuthutha nokuphepha komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal uPhegi Inkonyeni nobehambele lenkonzo unxusa amaphoyisa ukuba hlale eqaphile ngaso sonke isikhathi uma esemsebenzini ngoba kunesigebengu esihlose ukubahlasela. Akagcinanga lapho njobe ephinde waveza ukuthi abenzi bobubi kumele bajeze kanzima ngokubulala amaphoyisa. Nigade bantwana bami ningazithole nidlula emhlabeni ngenxa mhlambe yobudedengu asisho ukuthi nibudedengu kodwa isigebengu kufanele sazi ukuthi sasondela khona okuyosithola sona baleke sona isigebengu ningabe ama-targets ama-easy targets endleleni. Kanjalo nenyana amaphoyisa iPopCrew ithi abasolo kumele bangadedelwa babolele ejele ukuze nalabo abafisa ukwenza lokho okufanayo kokubulala amaphoyisa bathole isifundo. Silwele ukuthi enkantolo umuntu obulala ipholisa angaphinde abonila angayitholi even for ibail ngoba phela lo muntu loyo kufanele lo muntu loyo kuthiwe nje uvukele umbuso so akangaphinde abonila ngoba uma kwenziwa njalo nomunye usafisa ukubulala ipholisa uzokwazi ukuthi u-A akayitholanga ibail so uma ngeke ngabulala ipholisa ngabanjwa ngeke iphinde ngibonila. Lenkonzo ibihanjelwe izinhlaka ezahlukene kanjalo namaphoyisa asuka kwizindawo ezahlukene esifundazweni sonkana. Ezindabeni ze1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo Emtubatuba. Imeya kamasipala umzi wabantu eHarding ngogwini oseningizimu nelikaMthani uDixie Nciki uthi kangeke bakwazi ukuqasha kulo masipala bonke abantu abafunde bagogoda kodwa bengabalekelela ngeinsiza ukuze ke kube yibona abadala amathuba omsebenzi bese baqasha nabanye. Imeya kuncikisho kanjena ke ngxoxweni ekhethekile neziko lezindaba ngenkathi ke yedlulisela insiza kusebenza kosomabhizinisi abakhelelo masipala. Umeya kamasipala umuzi wabantu uhambise insiza kusebenza kosomabhizinisi abakhele kule ndawo. Kanti ukhansela uDixie Nciki omeya kulomkhandlu uthi njengoba belethe lezi insiza kosomabhizinisi balindele ukubona inzuzo futhi kwakheke namathuba omsebenzi. And what we have emphasized kubona ilokho ukuthi we don't want ukuthi this project iphinde ifadalale. Instead of it must grow so that more people can be employed. Once you employ more people, that would be an alleviation of poverty in our community. So that's why we are so proud as umasipala ukuthi ke kube nabantu abasha nje esibanikeza iproject. Although kona thina njengama female leadership kusenza sibe proud kakhulu masinikezela emntwini omusha ongumuntu esifazane, but we are hoping and we have also encouraged them ukuthi they must go and request other young people ukuthi they must do the same. They must create their own jobs
because imisebenzi ayikho abanqenqeke ozakwabo ukuthi abazame ukuzicreatela amathuba emisebenzi njenganabo besenza nje. Kanti ohlumilile uMr Mbili uthi konke sekumi ngomumo uma nje bengathola isivumelwano nabatshali izihlahla ukuba bazoqoqa imfucuza lokho kuzokwenza umkhiqizo wabo usheshe ungene emakethe ngoba isikhona futhi sebeyisebenzele. Imangu kunezi scope sabantu nje sisebenza nabo njengamanje iproject isebenza ngabantu abawu40 njengamanje nje sosebenza ngayo singakaqali ke njengoba kufike imishini kamasipala obvious sizo expanda khona nje sibaqashile sebefikile bazofuna umsebenzi ngoba phela sizoqala manje siproduce but ke ezingisho ukuthi ukukhula kwethu ile factory sizoyakha lana siphendule ishede la sali zama ukurenovate njengoba nibona sizama ukuexpand isebenzele kulona kodwa lizosipintsha ngangendlela esesivule ngayo izimbobo nqameni iminyango la singasupplya khona kodwa ke sosobona ngaleso sikhathi ukuthi senze njani ngaleso sikhathi ukuthi ukuthi sothini ngoba kuyacaca ukuthi i-planning yethu uma sinama customers sesiwavule eThekwini sizodeliver ngama horse and trailer but i horse and trailer ikwazi ukungena la indawo incane sizokodwa solosithutha ngokuganda ke siyothele emgwaqweni phezulu njalo njalo but ukuchaza kona ukuthi ke in the future sibalekile ukuthi sithole indawo enkulu anginama doubt yale product ukuthi izohamba ngoba sesiyitestile abantu bayithanda bayisha kahle ba happy ngayo and obvious amalahle ke ohlale amalahle abantu bohlale beyidla inyawo ngiyaba ezindabeni ze1 KZN TV kube usigananda kazokufashezi ogwini eHarding. Umsunguli wenhlangano yabakhubazekile eMarine Hill eThekwini ebizwa iDKDS uNomathemba Khumalo uthi banesifiso sokusungula isikhungo sabakhubazekile njengoba bethola inqwabe embiko ngabakhubazekile abahlukunyezwa emakhaya behlala khona. UMashobane usho kanjani ke enkulumeni ekhethekile neziko lezindaba njengoba le nhlangano isemkhankasweni ukuguqula indlela umphakathi obuka ngayo abantu abakhubazekile. uNomathemba Khumalo wesifazane wasendaweni yaseMarine Hill eThekwini ophila nokukhubazeka ungomunye wabasunguli benhlangano iDKDS okuyinhlangano esiza abantu abakhubazekile kule ndawo. Uthi ke nakuba isimningi imizamo eyenziwe ukuqwashisa umphakathi ungabaqaya abantu abakhubazekile kepha ke ziseningi ikhala abayithola kumalungu abo zongaphathwa ngendlela emakhaya. We have noticed ukuthi abantu abakhubazekile bahlale endlini and abanabo abasizi so thina sifuna ukwenza i-home for abantu aba-disabled whereby bazokwazi ukuhlala kithi. Yes, bekwazi ukunakekeleka. Okwamanje into esakwazi ukubasiza ngayo sibasiza ngama-food parcel nangokuthi bekwazi ukuba nama-documents kuze bezokwazi ukuthola i-grant. Nano ma wheelchairs for those who are in need of a wheelchair. For now into esidingayo ama-funders azokwazi ukuthi sikwazi nathi ukusiza abantu bethu. Le nhlangano inamalungu angaphezulu kwama-60 okwamanje isagxile ekusizeni labo abazenze kule ndawo njengoba ke ishoda ngeyinsiza nongezinye zeyingqinamba ebanqanda amandla okwamukela amanye amalungu. Abantu bethu bahlala endaweni ezihlukene for ukuthi siba-reach kusinika inkinga yabona but ke for now siyakwazi ukumanage ukuthi basondele if masine something kuze bezokwazi ukuyithatha bekwazi ukuya emakhaya kodwa into esineyinkinga nazo ukuthi sometimes ababi nayo imali uthola ukuthi sithola ukudla leso sikhathi abanayo transport ezobasiza because abantu aba-disabled. Isifundazwe KwaZulu-Natal singezinye zeyibhekene nengwadla yokuhlukunyezwa kwabantu abakhubazekile ngakho-ke uKhumalo unxusa imindeni yabantu abaphila nokukhubazeka ukuba ke ibanakekele. Thina sidinga uthando kakhulu nonakekelo. Into engayiqhuquza ukuthi sicela uthando nokunakekela. Engingakusho ukuthi ukhubazekile akusho ukuthi it's the end of road. Now you can still continue with life. Ungenza noma yini ungayimela nathi nakho sikhubazekile siyakwazi ukwenza noma yini. So akekho umuntu ongahlula into afuna ukuyenza. Endabeni ze1 KZN TV kube kuNtombi khona Mvubu ngeseThekwini. Njengoba sehubela sakusho ivivinyo zokuphela konyaka kubafundi uSanelisiwe Mncwabe ongumfundi webanga le-11 esikoleni samabanga aphezulu eNkosinathi High eMlazi eThekwini uthi kunzima ukulungiselela ivivinyo zakhe zokuphela konyaka njengoba isimaphila ngaphansi kwaso nomndeni wakhe singagculisi njengoba bengabantu abantulayo. uSanelisiwe Mncwabe usho kanjena ke ngesikhathi amalungu omphakathi ezonikela ngokudla ukuzama ukulekelela lo mndeni uxoshi ikati eziko. Kuvuke umunyu
amalungu omndeni wakwaMncwabe endaweni yaseMatikwe elokishini laseNandi eThekwini ngesikhathi amalungu omphakathi kule ndawo etheleka nezijumba nazokudla njengendlela yokulula isandla kulomndeni wamalungu ayisihlanu. USanelisiwe Mncwabe ngumfundi webanga le-11 uthi ke impela inzima kuye njengoba engasakwazi nokugxila ezifundweni zakhe kwaziseke nguye obhekene nomthwalo wokunakekela ugogo kanye nomama wakhe abangaphilile. Hey, kunzima kakhulu la ekhaya ngihlala nomana nogogo. Gogo wami semdala kakhulu. Akaphilile nomana futhi naye akaphilile kahle empilweni. Ngiyavuka ngihambe ngesikoleni ngibuye mina kumele ngibuye ngenze yonke into yala ekhaya namanzi awekho. Nanokufunda ke futhi. Angikhona ukufunda kahle kumnyama. Awukho ugesi kumnyama nje mele nginakekele okhulu kube kakhulu umuntu ohlezi kuyena ku serious kakhulu uba ngisho la icikini umthwalo omkhulu wangampela ngoba ngicine sengikhonfuzeka nasesikoleni ngiyakhonfuzeka wangampela yacabanga okuningi ize ngicine mhlambe sengenza okurongi for ukuthi ngenzele bona. Isimo salomndeni sibi kakhulu njengoba indawo abakhe kuyo ngangeni ngisho imoto bahlala endlini eyigumbe elilodwa evuzayo umalinetha kanti ke kamukho osebenzayo njengoba bephila ngempesheni kagogo. Indodakazi kagogo uNomusa Mncwabe uthi kabafisa noma ngabe ubani ongaba nosizo lokubakhipha osizini. Asikhona ukuthi sisize thina. Ziningi izinto esidinga empilweni. Sidinga ikhaya elingathi lingconywana kunaleli ngoba ugogo bandla wahamba okokuqala waboleka imali ukuthi akwazi ukuthi athole material. Waphinda futhi wayoboleka futhi ke manje imali yokuthi athole izinto zokwakha. Njengoba isakhokha isikweletu. Siyafisa ukuthi umphakathi nababukele bonke abangase basize nje ngokuthi sizakale ngendawo engasondelana nomgwaqo ngoba isimo sikagogo asisihle kahle kulendawo esisekuyona okwamanje. Lomndeni ke uyaphoqeleka ukuma ngeinyawo uma imvula inetha njengoba ke lendla bahlala kuyo ivuza kanti ke ugogo Mncwabe yena ke uyaphoqeleka ungayithatha imishanguzo yakhe njengoba ke ikadilele ziko. Ukhanyi Khomo wophiko olulekelela umphakathi ngaphansi kaMasipala iTheku uthi ke kulihlazo ukwazi ukuthi kusekhona imindeni esaphila ngaphansi kwalesi simo ngakho ke bazokwenza konke okusemandleni ukuguqula isimo salomndeni. Ikhalo zabo abanazo la ekhaya umsebenzi wami njengamanje ukuthi ngigijime ngihambe ngiyoyifaka eminyangweni efanele. So okokuqala nje ukhale ngesitifiketi somntwana which is a late registration because umntwana usena 6 years already. So ke sengimtshenile okuncane akudinga ukuthi akucollect ukuze sikwazi ukuthi simlekelele nokunye kokufana nama grant bakhona ozakethu baka DSD. So nje ngicollectile okuningi engikutholile la ekhaya esokwazi ukuthi sikufast track esikwazi ukuthi simlekelele. Okubhlungu ke ngikutholile ukuthi umntwana wakhe njengoba engenaso nje certificate esikoleni bammisile okuyinto engizozama ukuthi ngidile nayo nje as soon as ngivuka kusasa ekseni. Endabeni zebani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngibika ngiseThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14.21 cents kuyidola laseMelika bengu 19.58 cents kupondo waseBrithani libe ngu 16.80 kueuro yaseEurope. Intengo yegolide me $1,788.41 cents ounce kuthi intengo kawelo ngahluziwe yona ime $72.60 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu losuthu uMabheshankone kaNkotheni amaZulu FC uBenny McCarthy uthi sebewubheka ngabomvu umdlalo wabeCAF Champions League abazodlala neqembu laseMalawi elibizwa iNyasa Big Bullets. Kulomdlalo ozokuba ke kusasa enkundleni eMoses Mabhide eThekwini, uMcCarthy uthi sebezilungiselele ngokwanele ukuya kulomdlalo futhi banethemba lokubukela kwiqembu lesizwe Bafana eshaya iGhana ngegoli elilodwa keqandeni kokuhlungela indebe yomhlaba. Lo mdlalo kuzobe kungokuqala kuBenny eqeqesha kuSuthu kwimidlalo yamaqembu kuleli zwekazi kanjalo futhi kungokuqala nqa uSuthu luba ingxenye yalemidlalo. Ake sibheke isimo sezulu esikalindele kosukwini lakusasa.
Izangoma zezulu zithi empangeni emadlanzeni kaMthetho lizomboza njengamafa amaze ngokushisa u16 kuya ku24 degrees. eThekwini kwalaBhanana kwaMasha eqhawunqawini 14 kuya ku23 degrees. eMgungundlovu Ndongazibomvu eMakhabeleni nasoZwathini u12 kuya ku28 degrees. Olunde eMashona ngashoni u8 kuya ku25 degrees. eCobhe leMantente kohlokozi kokudla ucingo kwelaMabhenanyawo u9 kuya ku26 degrees. Siphethe ngefilide eNewcastle eMadadeni eNtshenteka naseMondlo koshaya phansi kwaHlathi u7 kuya ku22 degrees. Nina bakaMkhumbi kudluka sibone amakumgedlelo kaMzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.